Sishila. Ucaca ukuthi kanti ngibona umsebenzi owenzayo uyadayisa yini la? Athi njengoba ngikutshele. Angithi uyabona ukuthi umqondo uyathengeka. Hayi vele ngiyinikele. Ngasebenza mina amantombazana ayicisha ungibulala ngendlela angasebenza ngiqala. Ngosuku lakho lokuqala. Ngasebenza lento edida usathane. Ngangibanga uthaphu ngala left and right. Imali mina ngihamba nayo igrocery yomhlaba engafika nakuseni ekhaya. Uma wathiwa wakheka. Hawu mntanami. Kodwa unyembeza ungishaya ukuthi uma ngidlisa amanyala. Yayizwa leyo nto. Kodwa uma wajabula uthi hawu ngani yami leli nto ungabisaliyeka. Liyakhokhela ngaphathi uyangidla unyembeza uthi hey umzalakazi uthi ngibuye ukwenzani. Sengizoba ngisasa Bafowethu nabodadewethu endaweni zonke lapho nibukela khona siyanibingelela siyanamukela igama lami ngingudlala Matifana also known as the next biggest thing in Sotha lolu uhlelo lakho olithandayo silibiza ngokuthi Voices of the Night whereby sidingida indaba eziningi ezihlukahlukene ezenzeka ngobumnyama sibheka indaba zabantu sihamba kanjani their experiences nokunye okuningi but okubaleka kakhulu ukuthi ke sifundise mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi yini inhloso nqangi yalolu hlelo ukufundisa sikhulise siphinde futhi sazise abantwana abasalandela ngemuva ukuthi le mpilo abayifaka kuyona noma bafuna ukuyiphila ihamba kanjani celeni kwamkhono mama esinaye namhlanje sizokhuluma naye ukubheka ukuthi yena ngesikhathi esasemgaqweni noma ayithengisa emapha experiences abhekana nawo kanjalo nodaba lwakhe ukuthi lalamba kanjani mhlambe nawe uyabukela njengamanje uyabona ukuthi lolu uhlelo lakho noma uyafisa ngelinye ilanga ukuza la uzoshare istory sakho kulula kakhulu ongakwenza email etho info.siyazamedia@gmail.com that is info.siyazamedia@gmail.com yona email address leyo ongakwazi ukuthi uyisebenzise sawubona ma kunjani yebo njani baba siyaphila siyajabula ukuthi sibe nawe la ohlelweni namhlanje sizokhuluma nawe ukubheka nje ukuthi wena njengomuntu okwaba semgaqweni ama experiences akho abehamba kanjani kodwa ngoba siyazi ukuthi umuntu omndeni umuntu mhlawumbe ohloniphekile emphakathini ngizothanda ukuphi igama engicabanga ukuthi uzol enjoy ngicela ukwenza uMamBetty namhlanje ngiyabonga mfana yebo sinawe la namhlanje MamBetty ngoba sifuna ukwazi kabanzi ngendlela noma ngento kade impilo kade uyiphila while usasemgaqweni take us through ukhula ibackground yakho ukuthi ukhule ekhaya elinjani ibinjani impilo sanibonani usho ukuthi ekukhuleni kwami la ekhaya ngikhule emndenini ophuko ohluphekayo yebo kungasebenzi umuntu ubaba usawathatha umhlala phansi uma akasebenzi yebo ingane zakithi ziyafunda ke uma upataniswa ngokubamba amatoho baba uhlele ekhaya engokubuka kokuhamba kwempilo ngaya nje nasesikoleni ke ukuthi ngakhishwa ukuthi singinomntwana bathuba bangike esikoleni ngoba sengumfazi singekwazi ukuzala uyeka ngicela ukuphazamisa kancane uyeka isikole nje mhlambe soka grade bani kanga grade 6 ngaleyo mnyaka anga grade 6 ugrade 6 ngizothi ubani standard 4 hayi ngaphezulu 6 oh grade 8 kushuthi okay ayike kushuthi ngahlala phansi ngithola umntwana ngokuthi ke manje ngiyasibona isimo sasekhaya xakekiwe ngihamba ngifesa manje sengifuna umsebenzi ngifuna ukusebenza hamba ngiyoma emafemini ngiqalaza ngifuna umsebenzi engawutholi kuthi ngelinye ilanga kunosisi nje ohlala ngasekhaya kithi lo sisi njalo ntambama ngiyambona uyakhuphuka uyogibela ama-taxi njalo lo sisi njalo ntambama uyogibela ama-taxi ekuseni uyabuya bese ngithi mina hayi ake awuthi ngiyilethe kulo sisi okay hayi ngimmise ngelinye ilanga ngithi usabona sisishila yavuma bese ngithi sishila bakithi ngisacela ungifake emsebenzini athi ushila hawu uyawufuna umsebenzi ngithi mina yebo sisi ngiyawufuna umsebenzi ngoba ngikhathazekile ekhaya akukho umuntu osebenza kuhlushekile uyayizwa le inzima impilo ngaphakathi ngiyabuka nje ukuthi lazima mina ngimdala yabo lo athi ushila khulileka ke ngizohamba ngokhuluma nomlungu ngizokutshela impendulo ekseni angijabule nami kusho ukuthi ma ehamba ntambama abuye ngakusasa ekseni mayibuya ngasasa ekseni ushini angileza ngene ekhaya ngimicela athi unjani ngiyaphila adlalela lana sengikhulumile nomlungu shuthi ntambama sizohamba nawe
siyongena sekuyena uyokhuluma namlungu uyayizwa leyo nto ujabule jabule noma jabule uthi awu uNkulunkulu wami ingane yami iyothola umsebenzi uyayizwa leyo nto hayi maze angenzele nokuyisikhaftini phela ukuthi hawu ungalambi ebusuku masihamba sigibela shuthi sihambe nalo sisi siyakuphi la siyakhona njalo eDalton eDalton kudala bekunendawo epaka amathruck amaningi ipacking yamathruck amaningi kunendawo futhi kuthiwa kwaNgcongo la kwakuphuza khona utshwala nje zibuye amantombazane kuyaphithizela lokho hlobo lomuntu ongekho hayi masifana nalo sisi la athi asingene la ayingene phela ngiyamhlonipha ngoba nami ngisancengile yabo lona ngihlale phansi kuyaphithizela la uyaluya la hayi bona sisaphamisa ibhodlela athenga ibreak kwakusakhona ilayoni ngaleyo mnyaka athenga ilayoni ayiphuza thawu Jesu lo sisipho emsebenzini kanjani umlungu uzothi uma esefika iphuza utshwala yayizwa lona athi kumina ngithi manje ngizokhuluma kanjani nomlungu njengoba uphuza utshwala ke umlungu uzothini athi ayikhululeka wena ngapha mina ngithengela udrink umdrinkanyana omncane hayi ngiyiphuzile ngihlala kaphethizele na amadoda ngapha ngiphebeza amadoda ayikho into engayiphebeza ngazo athi ngingqene phebeza amadoda ngiphebeza ngobuyalweni babona inyukhama phela bangayazi yayizwa lona Shela please uqonda ungifaka emsebenzini noma uqonda ungifaka athi hey vala umlomo wena angijikele mina seyaqala ukushintsha hey kanti uyisilima yini ngithi kanjani sisi athi nganomsebenzi yiwo lo wow umsebenzi yiwo lo kanjani sisi kovela kube nomunye ubaba lana ovela ngibelesele lo baba ngishele uthuli ngithi awu uNkulunkulu wami angicela lo baba siphume sihambe ngiyamlalela phela ngizothini ngiphume nalo baba hambe kanti u-truck driver uyangithatha ngise-truckini isifika la e-truckini la mina ngazi ukushela ngikhula ngazi indaba yokushela angiyazi indaba ukuthi ngibona wena namhlanje ngiyalala nawe uyayizwa leyo nto angiyazi ngiyakuthola uyayizwa leyo nto hawu ubaba la e-truckini ngigibele athi ubona baba marketing yini nayi ndoda ivula marketing baba uvula marketing manje yini kwenzekani athi ngiqwayile athi babe kanti usilime mina ngithi hayi baba ngazi lutho mina kanti kwenzekani Shinda ngibhudukeza ngibhudukeza ukuba phela umuntu osilisa mdala azanginqobe yayizwa leyo ayenza intando yakhe le ayenzayo ke kodwa umoya wami ukhathaza ukuthi awu lo muntu asikakhulu akakhuluma indaba engishaya akakhuluma indaba yami usefuna nje ukuthi kube kanje hawu ngithi ngibona indoda ekhipha imali ngaleso sikhathi ngaleyo mnyango ukusebenza ngiqala ngo-1989 mhlawumbe ningakazali abanye benu bese ingekho impela 1989 qala nomgwaqo hawu akhiphe kushuthi imali yomthetho ngaleyo mnyaka kwakuyimalini kwaku-20 rand yayizwa lena kodwa avela ngineku-40 rand ubaba lo 40 rand abese ngineku-6 piece ngekhentaki athi hamba-ke dilika saqedile yenza intando yakhe lapha ngiyazenyenza manje ukuthi vele hayibona lona kanje sangivela nje kanjena nje ngehlike ngiye kulo sisi-ke manje othola uzongifaka emsebenzini ngithi neyi sengabe nalo baba wenza kanje wanginika naye iKentucky nemali ngipha nemali athini lo sisi mina sengiphendula athi iwona umsebenzi-ke lo ngusebenzayo hawu sishila ucaca ukuthi kanti ngibona umsebenzi owenzayo uyadayisa yini la athi njengoba ngimtshele angithi uyabona ukuthi umqondo uyathengeka hayi vele ngiyinikele ngasebenza mina amantombazane ayecisha ungibulala ngendlela angasebenza ngiqala ngosuku lakho lokuqala ngasebenza lento edida usathane ngangibanga ubuthaphu ngala left and right imali mina ngihamba nayigrosa yomhlaba engafika nakuseni ekhaya uma wathiwa wakhekhe hawu mntanami kodwa unyambeza ungishaya ukuthi uma ngidlisa amanyala yayizwa leyo nto kodwa uma wajabule ukuthi hawu ngani yami leli torho ungamsaliyeka liyakhokhela ngaphathi uyangidla unyambeza uthi ye umzalakazi uthi ngibuye ukwenzani sengifanga ngisasa athi uma hamba olala mntanami ngageza ngalala
ngifaka isikhaftini ngapha ukuthi intambama ngiyongena. Akazi ukuthi lo msebenzi Ungenaphi? imuphi lo msebenzi engiyowenza. Okay, ngikuphazamise mengabe ufika kumama negrosa uhappy yonke into ihamba kahle ufika uthi umsebenzi okanjani otholile wamtshela ukuthi usebenza Bangisabuza kwayena yena wasejabulela igrosa. Uyayizwa leyo nto? Bangisabuza ukuthi sefemini or kuphi sesitona noma ikuphi. Usijabulela ukubona ukudla uthi hawu mntanami iyakhokhela le nkampani osebenza kuyo ungabiseyeka. Uyabaza abantu abadala yibo leyo nto. Yeah. Dlale. Uso wena futhi vuka ungasubelekhe emsebenzini. Angithi kodwa mina kuyasho ukuthi awunkosi yami mawami. Ngaze ngayenza into embi. Ngoba bajabulela ekhaya bajabulela ukuthi awu ngalithola itoho elikholelayo enemali. Ngane ntamba. Bekusiza lecithiwe la. Kwakusetshenziswa hayi indaba okudlala ke kudala. Futhi ubugebengu babungekho. Njengoba sebukhona manje babungekho ubugebengu yayizwa leyo. Kaphela ngisebenza hayi ngayikha futhi imali ngamafosholo. Yazi wikho imali kuze kuse. Chi. Awukhathali. Uyazi ukuthi imali isilingwa kanjani mase uyibonile yayidela ngisho usukhathele. Hayi manje lethi isiyangithenga isiyangena manje. Siqalile manje iyangena. Lento njengedemon nje ngizothini? Into yomkhathi nje lena. Mhlawumbe omunye umbuzo mayengaba nawo ngizwele ukuthi usisi wakufaya emsebenzini uthe yena wayephuza but esazoba semsebenzini wena ungena umuntu ophuza idrink mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi ugcine sobuthinta noma angithi angibona ngibothokile. Angibothokile sokuthi ngibotho wogugu uthi mnaka sengishawa age kodwa utshwala cha awuzange ubuthini boyenza yonke lento usobhaba mntanami ngibukile mina ngendlela okwenzeke ngala emgwaqweni abantu benikela ama-drugs utshwala yezwa lana angingenanga mina kulezo zinto yes ngoba ngangiyazi inhloso yami nginey'ngane phela manje kufanele manje ngilekelela abazali nazi ingane zami ziyakhula nazi ingane zami ufana yifunde uyayizwa leyo nto kwangena-ke ekhaya ungafudumeza ekhaya kwafudumala kwawumuzi ngaqala ukuthenga izinto ekhaya ngayo le mali ngaqala ngafaka ingane zami esikoleni ngayo le mali ngiyahamba umshikashika zithi amazithi xaxa ngaqala iy'ngane zami ngibuza ukuthi ma usebenzaphi angitshayizwa la wafana ngisebenza umqondo mina njengomuntu omdala ngisebenza ehhotela ngisebenza iy'nsuku ngaqala manje kungasahambi njalo ngikhetha amalanga ehhotela amalanga abhizi owazi yona yebo khetha amalanga ngisebenza ehhotela ngane zami hayi ba-understand yezwa la mina la sengingena umasingcwabisane ekhaya bungadlalwa ngale bengenziwa lutho ngale mali yokufeba sengidlala umasingcwabisane sengenza iy'nto ey'ningi nje sengiyathenga ekhaya ngale mali ngiyaphusha nalokho uthi kodwa ngeke madoda kuthi angikukhulumele kodwa ngibuye ngithi hawu abazali bazothini kuthi angisho hayi vele ngeke phusha le mpilo manje inkinga isekuthenini lo wangifaka la seyihlungu inhliziyo seyazonda uyazi kanjani ngisebenza ukudlula yena manje sengisebenza ngale ndlela yokuthi manje sengifunela ngisho abafana abazongibulala wow athi kodwa ngoba uNkulunkulu ukhona kanti laba abafana bafunile abafana vele abangijwayela abangaziyo bathi hey wena washo ngoba lo usethe kanje ngathi na awu ucasula ukuthi ekhaya sabona ngenza izinto okudlula yena uyeza lana yena ugijimela ukugqoka mina ngigijimela ukulungisa umuzi ekhaya ngigijimela mina ukufaka impahla ekhaya ukuthi umuzi wakhe wabukeke ingane zami ayifunde uyayizwa la ngaphusha la emgwaqweni ayisashintsha yaphela indaba yaseDalton uyayizwa la kwaphoqa manje lithi shift esibuye sizophanta kuphi manje la eClaywood yahonqa uNtunga sizophanda la eClaywood bekuyigebengu-ke ma webabo hayi begijima ingane zami angifuna uqamba ma yabo bangibola nginomuqa la ngangibamba ummese la isigebengu wafika ngathi isandla leso wawubamba nje ngibambe inkunzi ufuna le mali angithi manje sibuye amantombazane ayadayisana la emgwaqweni uyezwa leyo uma ubonakala uwumsebenzi usebenza kakhulu emgwaqweni bakusasazela ngabafana abafana bazokubamba inkunzi sebenza umsebenzi ukuthi ngibamba inkunzi ngiyaqhubeka ngikhona ngivuza igazi ngiyasebenza nazi imoto seyinile yayizwa leyo sengivika kwasane
Wabona usebenzela ukuthi uyazi ukuthi ekhaya uxakekile. Yonke into ibheke wena. Yezwa kwaze kwathi uhambe kuthenini ke manje sengibhalisela abazali bami impesheni. Ngaqala ngobaba naye. Ngoba amasenta asekhona. Baba hamba ubhalisa impesheni iminyaka isiyashaya. Hamba ubhalisa impesheni nawe manje nginjani. Ekhaya nje ngisebenzile mntanami. Khona ngifuna uqamba amanga. Khona la. Lahla umuntu nemgwaqweni ngabo past 11 busuku. Ngilahla phansi kwebridge ebumnyameni. Wow. Afastel futhi zazi kwako-12 umuthi mangaqamba amanga. Khona uyabona impilo yokuqwayiza yinhle yimbi inomngozi futhi. Ufuna ukuhlala ukulindela ukufa. La indoda yathi isingenzizile umkhuba yayo yaqeda. Angenze njani? Ngidela icala ngikhiphe emotweni. Ayikhokhelile. Ngikhokhelile. Phansi kwebridge. Kanti uNkulunkulu lowo dlozi. Unokhombe edlulayo. Babone laba bekhumbuza imani lo yasisi unenkinga. Ihambi yojika ibuye. Mayibuya ime ngaphasha kwami. Angithi umgwaqo uhlonisa umgwaqo. Kufanele ngijombe uma ngiyakubona. Sesukile usengishiya kanje phansi kwebridge. Ngisathalaza ukuthi uNkulunkulu ngizobheka phi la ngoba angazi umuntu la. Ngizophuma ngibhekephi ngizothi ngiyaphi uma kunjani ngisabona. Nayi le khombi ishaye ukuthi wesisiwoza. Uvele kufike kumina ukuthi inkosi vele isocial fele emsebenzini wami. Makwakudala kusho ukuthi sekuyisikhathi ke nami manje sokuthi uNkulunkulu angithathe. Hayi wele ngiyakubona. Sisigibela ungabisakhuluma. Ngithi ngisaphathe gibela sibonile ukuthi unenkinga. Vele kufikele ukuthi hey mangisiza la ngene. Bathatha bangibeka futhi la le ndoda engithathe khona. Ngabonga ngakhe u20 nje ngabantu bathi hayi sifuna ngamani ngoba sizama ukuthi sikusize kule ndawo kuyona ibimbi. Uyayizwa leyo nto. Ngaphunyuka kanjani. Kusho nje kuningi abantu abamkose emgwaqweni engakulanda. Kuningi ashonelana. Uyayizwa lana. Okay, ngiyakuzwa but ngifuna nokuthi mhlambe sibheke wona kama client because awafani njengoba usho ukuthi khona eyigebengu luckily wena ungene kusase right but uthe so phakathi wabona ukuthi ezinye indawo zinabo ubugebengu. So njengamanje ngifuna mhlambe sibheke ama experiences akho ke manje nokuyivikela. Bonke labantu mengabe ulala nabo bafunani mhlambe because ngokwamanje kwabanye kwosisi bamanje sengeke ngaba interview ngazi ukuthi ama price awafani. Mewukuthi uza icondom ingekho ubiza imali yakhe mewukuthi icondom uyifakela ubiza imali yakhe mhlambe nakudala ayikhona le nto noma umkhubo omusha wamanje. Phela nami mangitshela iqiniso kudala ama condom bengekho. Ngabo 89 nje into eyicondom ingekho. Ngicela icondom iqalela ngo2000 ngoye 2000 angazi lapho nje mangibheka ama condom aqale lapho. Kuthe ngokungena esifika ama condom befika bezosifundisa ngawo la emgwaqweni ngendaba ngama condom sawathatha kwayimamqondo ubuye sawathatha ke sasebenzisa wona. Okay, so anisabi ke ngoba wena uqale 89 so uyawenza lo msebenzi anisabi ukukhulelwa anisabi izifo. Ukufa phela uma ngathi bekukhonto kuyisole buhambe eclinic emasekuni bekusekhona amasoka la. Uma ngathi khonto ngathi awuyizwa kahle ubuya la emarket edrobheni uhamba ojova uclean uthola amaphilisi kanjalo yebo lento. Uthi ukuhlala phela ulinde ke ugijima uyophusha umgwaqo sajovile mhlambe yebo. Sambe siyo clinic sibuye uhlala ulinde emva lokho uzoqhubeka insuku uyabuya futhi ubuyela emgwaqweni. Angithi awuyisebenzisa icondom. Inkinga bese iqiyelela kudala before umuntu wesilisa ulale nabo umbuke umphambili wakhe uthi unjani qala. Ngoba ukhona ongagila mina ngitshela iqiniso. Ngilale. Ufuna uqamba amanga wase North West. Ungila umuntu ulala nami manje ugcwele izilonda. Yazi la? Yes. La sisetruckini. Umngane omlele phansi. Ngilele phansi yena ulele phezulu. Sithi bo driver babehamba 2 drivers. Go phezulu phansi umuntu nomuntu ulele nomuntu wakhe. Lo mngane noma ngangithiphisi na ukuthi hey be careful lo muntu lo kanje. Uyangela uzongitshela ekseni ngithi adilalela lo muntu lana unayilonda. Ngithi uthini wena? Vele ngijike ngiye kuyena le ndoda ngitlalela awuthi imali ngeclinic. Ulala kanjani nami unayilonda? Ulala kanjani nami unayilonda? Xolisa indoda ngendlela engangivutha ngayo yayivela ikhipha imali.
ukuthi ngavela ngayadota la same time ngihamba ngojova ngifuna amaphilisi ngafuna ngichaza udaba ukuthi kanje uyazi mina ukuthi ngiphunyuke kanjani empilweni yongculazi nani impilo nginakile mntana mangifuna uqamba manje nginakile impilo bengihamba kakhulu amakliniki ngithatha amaphilisi nje oklinika azo yayibona leyo nto ngenza nje yonke into eyenza ukuthi igazi libe clean ngingatholi isifo ngokuba nami manje mina nginayo i-HIV njobe ingane zihamba ifadabala zifa nje manje mina ngaze ngayo emgwaqweni i-HIV ngenayo yena uNkulunkulu wangisiza lapho angigcina khona kuyingozi emgwaqweni ngoba khona umuntu uhambe naye ne angafuni ukuthi asebenzise condom esakujikele sekwakhe akujikele umuntu athi hey imali yami ngizoyikhipha uthi thayibona ndoda i-condom athi hey wena ngizokutshela wena futhi akukho nawugoloza ngoba manje usukwakhe yezwa sekufuna uvumele leyo ntando ungayisebenzisa i-condom yayizwa khona abanjalo vele omunye futhi uma egoloza akukhiphe khona ebusuku athi hamba sefuna wenze njani uthola ukuthi lo muntu uhlala kude ufuna wenze njani dabuka udla emgwaqweni uhamba uvika izinja lezi zabelungu la emgwaqweni ubaleka ngokunqabeni ukuthi ufuna yena i-condom akayifuni wena ufuna i-condom manje sibanga leyo nto nje isikhathi esiningi benga umuntu ogolozayo nenkani solo ngafundiswa lapha ngendaba egula nani ngase ngisaba bengigolozela umuntu uthi akayifuni lokozana ngithi hamba ngithi imali yakhe ayilutho kodwa wathi nginginikela 100,000 ngicela sengisebenza khona ngathi lale ngibe ngimbuka ukuthi ubolile umzimba ubolile ngathi bhuti mina ulale nami wathi nani ngathi lutho bhuti awusisiyeni ngathi bhuti mina thatha nazi ingane ziningi yayizwa le wathi hayi ngoba ngithanda wena ngathi ungathanda mina ngibe ngibona ukuthi uyashona ufuna ukushona nami ngathi ntaba hayi mina ngeke ngicela ukuthi lo muntu angigijimisa ngagcwala umgwaqo engifuna ngenkani ngaze ngacashiswa i-security ngibalekela yena yani ngangicasha i-security athi hayi ngeke casha sisi lo muntu yini wasehlosa wona ngisho ukuthi ufuna ukufaka inkinga casha wazozo wahamba ngoba nezingane zagcina sezimbalekela ingane ezingafuni ukuhamba naye yabona kuningi nje sikuvikayo nabafana bezosibamba befuna imali ngenkana kuphuca isikhwama umuntu khiphela umesa sofuna wenze njani asijikujwayele isikhwama bese sinamaqhinga ke ifoni besifaka ngadla ngemuva yezwa leyo yebo imali siyifaka insintsileni bopha ithishu uthathe imali eyiphepha uyithi uyishuthela insintsileni wenzela ukuthi utsothe umethi angatholi lutho nasemabeleni angatholi lutho imali uyifihlile besiphila leyo mpilo kungozi khona ukuphanga kuyingozi isikakhulu le genga yamanje idla lento lefawle kuthiwa yini makhaleni angizazi lezi zinto ifawla emakhaleni uyanza ukuthi ngabakhele i-meeting igenge ngababuza igama lodwa ngathi mina njengoba bafuthi sifika igebengu ziva lonke uhlobo lwabantu nina nisho ukuthi nize emgwaqweni nizela ukuthi nithole imali nithenga lento nizophazamisa abanye abantu abaserious ngokuthi bahluphekile basebenzela ingane zabo nina nifuna ukuthi kangangoba igenge bisiningizonda lebhemayo isingibalekela mabebhema bezukubhema la ngakhona into eyinangokusi yazi ayigroup bodwa lapha ngaphesheya babhema abanye bashonile ngibangcwabela inqwaba yithi buya ngintshela buya njani kujwa masala wezimine ngifresh ukudlula zona izingane yayizwa la inqwaba yayizwa la begugisa utshwala amadoda lezi zinto ezifaka la emlonyeni ngokuhamba kwesikhathi emfana mina ngabuya lempilo ningane zami seyikhulile phela ntombazane iyathitsha yayizwa lona nomkhwenyana yayizwa lona yabuthi ngeke ngizongibanja umkhwenyana wami ngimla emgwaqweni ashiya phansi ingane ngoba ingane isiyatohoza sengiyifundisile yangena e-university yafunda yini ngisayilungihlalele emgwaqweni ngakhetha ukuphuma kanyena abe sabathe genge yangincinga sonke buya ngathi emgwaqweni ngiyabonga ngoba ngiphume ngiphila uNkulunkulu ungigcine ngiphume ngiphila ngakhetha ukukhola ngashiya phansi yonke lena zingane ingcingo zabo labantu bami laba ama-customer ami laba abangithengayo yayizwa kodwa ngathi xolani mina ngisayihambi le awusayihambi le ndlela sabathenga ngathi angisayihambi le ndlela uNkulunkulu ungikhiphile nje kule nto ngiyabonga senganele friend wawo kodwa
khona kanye ngathi ngeke ngisalunga. Ngibuka uhambe sengulihambile nina niqale manje mina sengikhathele sekufike So khona. right. Ngidonsile mntana wami ngifuna uqamba Mhlawumbe udonsa isikhathi esingakanani iminyaka mhlawumbe monga estimate. Mangwabala 89 ne? Besuthi 2020. Uphume ngo-2020? Yeah. Awubalela lapho. Uhlalile. Bala. Uhlalile, othi ngibale manje. 89. Hayi ngihlale bengibizwa nangedlozi lasemgwaqweni ke mina. Kuthona nanti idlozi. Bese ngidlule emgwaqo. So uhlala emgaqweni usekhona umyeni noma ushadile? But still usasemgaqweni. Cha ingane phela ingane eshadile hayi mina nginomkhonyana wakwami. Mina bengenamkhonyana bengidla ngiphiphitha khona la emgwaqweni yezwe into engishoyo. Shuthi 37 years ohlala emgaqweni. 37 years. Mobile 1989. Wonke umuntu vele konke ngeke. Ngithi 89 naqala umgwaqo ngoba nosisi wangifaka emgwaqweni kade ayishonela. Yayizwa leyo kade ashona. 89 naqala umgwaqo. Bonke indlela into abamanje. Bonke nosaba abamanje. Bona bebethi mama silethela ama condom lapha emgwaqweni. Athi awunathi idlozi. Ngithi impela. Bebe ngibiza ngedlozi. Yani. Kakhulu baba. Lonke nje ngiyaphila saka. Angibanga nayo ingculazi uNkulunkulu ngisizile emgwaqweni ngaphuma ngenangculazi, ngaphuma ngingawadlanga ama drugs, ngaphuma ngimina nje. Ayizwa la? Ngaphuma ngimina njengoba ngiseyimi manje. Sekushodwa khona ukuthi ngoba phela manje age vele sengidala. 62 years ngidala. Na 62. Sengidala baba. Ngikhulile kehle. Kakhulu engikhulile. Ngiyakuthola but mhlawumbe asifundise umuntu wesifazane obukayo mhlawumbe semgaqweni ngalesikhathi imessage ongayishare nayo ngobubi bokuba semgaqweni. Khona emgwaqweni kuyingozi. Isikakhulu esikhathini samanje ngizosho nje mfana ngingafihli. Uyabona imonga siyamantombazana amanje akhona emgwaqweni. Azele ukuzodla idakamizwa. Awona ndaba nomzimba yawo. Uthi igqileza kangani? Idakamizwa. Uyayizwa lana namanye nokugqoka. Kanti manje lokugqoka ongabuyiseli nalidamiza engabuyiseli engabe ongenani ngathi ngathi kwabanye ngomnyaka ngathi ongenani ngoba phela ezikoleni aqedekanga nina nisafana nathi thina baba bethu ababethi hey usumfazi hamba osebenza yayizwa nina ngoba sinakho manje senithole yini ningathatha umuntu abuyele esikoleni uyifundisa uqedelele uthatha omunye unawo matric pho usaqhubeka ingani wenza okunye kunokuthi imnandi indle empilo hayi sisika imnandi pho uthola ingane incane no 18 17 yethi mina ngize ngixoshe eduze kwami ngisuka la eduze kwami nongami eduze kwami nami incane nje uzothiwa ngimi nobani ngangibasusa nje abancane eduze kwami ngithi angifune kuma nangane la abani noma noda nini group yenu mina ngifuna kuma nabantu abadala la yayizwa leyo nto ngoba manje lento ejike ifisela amahloni ukuthi lento ngiyayizala ifunani lana noma sebebanjwa ke inkunzi kuzomenyezwa nisizonke noma sishaya umfana ufane ngodlamunda mina yayizwa bayantshontsha benjalo la emgwaqweni bona lezi inganyana zintshontshela zona ikheli labantu abathengayo ngathi umuntu uzothenga kwena uzokunika imali nje umkhuthuze uma subanje usushaya uzobiza mina mina ngivele ngithi shaya uma ngamlimazanga yani ngisho nje ngithi shaya uma ngamlimazanga kuphelile wena intshotshelani imali yomuntu angithi lo muntu bezokunika imali uyintshotshelani mina ngakukhola mfana bengidila no bed 10 ngiyisala zinike abafana abancane bebengithenga ngeke ukholwa ingane ezincane into ebifikisela amahloni bathi sizononza ngene abafana ingane zonke zagijimina kwena yini mina begijima ingane yonta bethu abafana abancane into ebifikisela amahloni namanje abasangifuna ngimdala ngisalunga ngiyabatshathi ngugogo sengukhulu ungaphezulu ngimdala ngiqedile abafana bami abani kontanga yeni ngizoguga maniphuka nogogo yani ngithi ngizoguga maniphuka nogogo hambani kontanga yeni hayi bona alright nje ngeke salunga lento i-affects kanjani mhlambe umqondo wakho i-mental health yakho nje impilo yasemgaqweni waqonda ngoba nginakuhlala ngicabanga impela ngirevise ayikhona hey uthi mawubuka ulala namadoda uthola ukuthi ulala no5 lento ngeke ngophazamisa umqondo uthola uzolala no6 ngelanga namadoda uvuka ukwazi ngisho ukuhamba
umzimba ubuhlungu yathunukala Mm. ngoba ufuna le nhlobo yemali. Uyayizwa la? Into eyinkinga-ke la emgwaqweni ngifuna ukutshela akuphumeki abanye abakwazi ukuphuma akuphumeki kahle kahle. Kodwa kufuna uze utshela inhliziyo nengqondo ukuthi hayi ngiyaphuma ngikhathele. Akuphumeki kalula ngoba uma ungacabanga uhlupheka lapha ekhaya uthi abe nangihluphekisa awuthi ngibuyele khona nansi imali itholakala kalula awuthi ngibuyele la. Yezwa lana kanti uma ukwazi ukunqoba lokho ukuthi nje noma ngihlupha ngisekhaya angihlale khona kanje ekhaya ngingathi ngoba nokho ngiyakwazi umgwaqo sekufanele ngibuyele back angihlale ekhaya ngidle ukuhlupheka kwami uze umqondo uthengeke ujwayele. Uyayizwa leyo nto khona abahlulekayo emntwana egaxa-ke abuyele khona so usingaze ngixaye ngiyazi impilo woza ngithi mina ngeke ngisalunga nginomkhonyana ingane iyasebenza angilambi manje ngizofuna ini nginomuzi ngaphezulu yini engizothi ngiyoyibuyela emgwaqweni nje wasengigugile khona ngagijima nami nakuthiwa sisigebengu sifuna ngibambe inkunzi amadolo maphi aphi nje amadolo. Asikhulume ngempilo yakho-ke after umsebenzi lo usuqalile manje usuyiqoqile usumama wekhaya emphakathini mhlawumbe mewukuthi khona abantu ade bazi emphakathini bakutreat-a kanjani? Lalela mina ngifihlile ngane lokho ngitshele noma umuntu benalowo suspect nje yeyi mina bengifihlile futhi ngahlakanipha ngicela ukutshela iqiniso. Yebo. Nafuna iflat ngahlala eflatini balekela khona ukuthi ngasekhaya abantu bazona yayibona ngcono ngisekhaya sengifika ngiphethe izinto lezo babe naloko noma mhlawumbe ngiqashe imoto ngilethe igrosa mhlawumbe ngilethe lezo impahla ngilethayo umuntu angathayimi yayibona yona njengoba ngitshela ukuthi ey'nganeni zami zazi ukuthi ngisehhotela ngisengize ehhotela namanje ziba vele zazi uma usenze ehhotela ngicha uma beyiphushela umshikashika womgwaqo. Yabona nje emphakathini mina ngifuna uqamba amanga ngifihlile hayi ngifihlile indaba ukuthi ngiyaphatha hayi ngifihlile baba ngifihlile njengoba ngitshela namanje besho labo ukuthi hayi uqinisile mina ngaziwa kakhulu ukuthi yayibona lento nginezizotha umkhwekazi nje ugogo wengane ogada ingane zakhe abazukulu bakhe yayibona ukuthi-ke okay awakha yani lazi ngiyayikholela-ke manje ngiyasonta manje yini nje ngizothi kambe hayi mntanami yani nje ngimbonga uNkulunkulu ekuthenini wangigcina waze washaya lesi sikhathi abanye baphelela endleleni ilo msebenzi nanokuthi waphuma nje u-right ngaphuma ngagulanga ngaphuma ngenanxeba ngenalutho abanye baphuma sebeney'kaya ebusweni sebeguge behuza ubuso bephelile nemizimba isiwohloko ephelile yayizwa leyo kodwa nje uNkulunkulu wangigcina ngaphuma nginje. Ngiyazi ukuthi kunengane encane manje ebukela mhlawumbe enomqondo ukuthi ifuna ukuyodayisa ngomzimba enomqondo mhlawumbe seyingenile ungathini kuyona leyo ngane? Ayingaziqalise nje ukuthi iyongena emgwaqweni ingane ayihambe yofunda ihlale phansi ngoba kunomngozi emgwaqweni uyafiwa esikhathini samanje sekufika ngempela-ke kusadlala kuyafiwa abafana bayanqumana yezwa leyo umfana uzomdlwengula amnquma amshiye kanjalo ababuyela esikoleni noma afuna umsebenzi indaba omgwaqo ayinambuyiselo imbuyiselo yakho nokufa mntanami into engayisho nje kuphela uyayibona leyo nto imbuyiselo yakho nokufa akukho njengakusho ukutheni. Yeah, I know. Siyabonga kakhulu ma ukuthi uze la kuthini uzoshare udaba lakho nani experience yakho the time usenza lo msebenzi. Hopefully umuntu omncane ngasekhaya ufundile futhi kuzokwazi ukuthi athole mhlambe nama advices ukuthi umshiyele wona. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yabonga. Igqilazi umqondo odwa lento. Yabonga ngibuyisela back to. I know. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ngigqilaza. Hayi. Yani. Yabonga. Sengasoka. No, ngahlala kanjalo ma ngivale. Ungahlala ngivale ma. Siyabonga kakhulu nakuwena mbukeli ukuthi ubukele namhlanje uhlelo lethu. Hopefully khona ukufundayo because inhloso enkulu yalolu hlelo siyazi ukuthi lento ye gender equality abanye abantu basayibukela phansi noma abakayithathi serious. Ngoba ukubona amanye ama podcast anokuthatha abantu besilisa bazoyiqoqela nje ngobugebengu nangezinto abazenzayo. Thola ukuthi lo muntu wesilisa uzopraiswa kukhulunywe kodwa mengabe thina sithatha umuntu wesifazane sizombeka la akhulume nge-experience yakhe yokuma semgaqweni. Thola ukuthi abantu abaningi aba-understand bazoloke bekhuluma ukuthi simbekelani lana uzoqoqumezela ufebe yonke lonto leyo but ekugcineni kumele sifunde sazi ngako asigcini ngokubahlalisa kanje
akhona ama-organization akhona alekelela abantu ababe semgaqweni. Ingako sithi nawe uma ukuthi mhlawumbe unenkinga efanayo noma uke waba semgaqweni noma khona isitori sakho sobumnyama ofisa ukusixoxela sona rather, si-email njengamanje. Usibhalele i-email info.siyazamedia@gmail.com, info.siyazamedia@gmail.com. In fact ngenze iphutha info.siyazatv@gmail.com, info.siyazatv@gmail.com. Iyona i-email address ongakwazi ukuthi uthumele kuyona uze la uzoxoxa indaba yakho sibone ukuthi yama kanjani. Ngenxa yokuthi kuma ubekhuluma ngaye wakhuluma izitori zakhe kuzokuhamba-ke sithi uku-editha lapha nalapha cause ngibonile ukuthi ubuye wayibiza ngegama lakho ma kanti mina bengimuphi igama elithi uBetty. But sizokulungisa lokho ma, khululeka ungasabi, sizokulungisa. Yazi ayiqali ngenza lento mina koyena lokhuzana untuzuma i-TV ngiyazi ngaphahla ukugama. Hayi khululeka ma, sizokulungisa lokho. Siyabonga kakhulu. Niqhubeke bafethu nisubscribe, ni-like niphinde futhi ni-share i-channel yethu. Uma ukuthi niyabona ukuthi kunoku-editheka, please bear with us. Uma ngoba ukhuluma lento kuyena ngaphakathi asimfitile ukuthi athini ukhuluma ngaye, so bekuyiphumela nje. Ngibonile ukuthi igama lakhe ugcine likhiphile a couple of times, but sokulungisa lokho. Wena obukayo wazi uMamBetty lesinayo, okunye nokunye awuhlangene nako. Ingako sokukhipha la sibona khona ukuthi ukhiphe amagama abantu mhlawumbe akasebenza nabo noma wakhipha igama lakhe. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, nibe nosuku oluhle.